Sanibonani nonke mina enikhona leli khaya labontene lona okhulumayo seliphambi kwenu uSabelo ozalwa ngosenhle okuyena ubaba uphethe leli khaya. Baba bambiza ngoXhawule Mthamfana, bambiza ngoNtambene Kalayi nomama uMagxabane. Mina-ke ngowesibili ngokuzalwa oThembilamayo uMbongo sewadlula emhlabeni. Abangilandelayo bane umfowethu bese amantombazane amathathu. Amantombazane amathathu-ke esibili igama layo Nompilo usisi wethu yena-ke sihlangene ngaye la namuhla. So namhlanje kungumhlaka-2 wa-October usuku lwami nje olukhulu lapho kuzokwenziwa umembeso kanye nomphehlo. So kwenziwa umndeni wakwaSeme ombuyazi bakithi omswelo Nongalo. Hleleke sibalindile impela wanibona kuphithizela nesegcekeni wanibona nezimoto zigcwele egcekeni impela hayi ukujabula kuwukulilizela. Uyathi wabonani? Indlela esijabule ngayo asinezijabule kade salindela lolu suku seluze lwafika. Sidlulisa ukumbongela nje kakhulu usisi wethu safisa ngathi konke ngomhambela kahle kuze kube sekugcineni. Ngibonge nomzana wami nabangani yabo nje inwara abantu abasazofika so nje sisazokhala ngakakhala kusayisiqalo sisazolila hayi kancane. Yena Nkosi yami umsana kakhulu sikheshe sithi sihlalele sonke uboyena osebenzayo yena ngiyafisa ukuthi ahambe kodwa phela ngabe sekushesha sebesheshe besiphuca yena ngosala ngibhoreke kakhulu ukhulu kadini ngicela umakoti abuye nathi kodwa khona phela ogcina ngabili usubini lami ushimile wena utshala uthando seluhlumile, yeah, cause every little thing you do just count for something. Every little thing you do just count for something. Yeah, cause I got wet, baby, when I want me. Want you to care for me, love me, want me.